Jesu Haleluya, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu bazalwane, ngiyafakaza abantu benkosi ukuthi Jesu Kristu inkosi. Nami ngebudze bendlela ngikuhamba etindleleni lishunyayelwa livangeli. Nami uNkulunkulu wangentela umusa. Kwaqaqa enhlitiyweni nami ukuthi Jesu uyinkosi. Amen bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu kunceku yenkosi. Ngibingelele tikwencekukati yenkosi. Ngibingelele tikwetincekukati tonke. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mina ngingugogo Gama, sibongo sami wakaNkosi. Ngibuya ePinale lekaDanji. Amen. Naloko nje bazalwane kwekuthi kuletikhathi kubalwa tinsuku tekugcina, tikhathi tinsuku tekugcina. Uma lento uyiva ivela ikujabulisa, ufisa lokungathi ungayibona ngemehlo kwekuthi hey, nyalo sibi lesikhathi, kuyahanjwa kwentiwa yonke info, siphethe tikhwama siyapaka lokungasiko sikhiphela ngaphandle ngoba sitaze siluze. Amen bazalwane, Jesu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu enhlitiyweni yami, akukho lokunye. Ngiyambonga uNkulunkulu lowaba muhle wathuma indvodzana yakhe yeta emhlabeni yafela bonke bantu. Amen bazalwane, ngigcwalisa lokho nje bazalwane, ngithi Jesu uyinkosi, uyinkosi namuhla, uyinkosi kusasa, uyinkosi nini nini. Umele kuthathwa amukelwe, sihambe ngaye tithi tiyoshabalala tikhathi kube thina sesiphethe tinto tethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkosi. Amen. Naye bizwa ama